Amandla omuntu akadliwa kaZulu. Asikubingelele siphinde sikwamukele nakanjani kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo. Mengabe umusha siyacela wenze ubulungisa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona wonke ama-video nama-clip amasha esiwafakayo kule channel. Alright, okay. Imvuma nemvunyela Obama eMelika ukusasala konyeni phezulu kobuya kuthi emhlabeni kove phansi ukuthi Swambithi umongameli amabhinqa ongizwe Mlando Mchunu usebonge nakanjani ke uDr Khehlelezi indumane edume ezizweni madoda ihlakasondlebe uDr Khehlelezi ke loyo. Yeah, ikhulu liselibonge kakhulu kuDr Khehlelezi ngamenzela khona mhla ebhekene namacala uthi ungizwe ichunu emadoda uKhehlelezi walenzela olukhulu ngaleza ikhathi uveze ukuthi ungizwe la uDr Khehlelezi wakwazi ukuthi akhokhela abameli wakwazi ukumqashela nendawo lapho ezohlala khona aphephe ngaleza ikhathi na uzokhumbula ngaleza ikhathi ke zabo 2022 2021 I think like that lezo insuku lezo mhla ichunu lisahamba la kanjani ke inkantolo kodwa ke angingande kakhulu na kanjani nathi clip esihlanganisile ngempela ke ichunu libonga. And by the way umuntu wakwazi ukukhokhela abameli even ngisho ama-movement ayenze ngalosikhathi amandla umuntu awadliwa kaZulu wathi waphinde futhi wangiqashela i-place of safety for almost a year 8 months. uKhehlelezi umzo wakwenza lokho. And amandla umuntu awadliwa kaZulu ungabuka ubhicula umuntu obuke izinto zomuntu ubuke izinto zomuntu ngaleso sikhathi ukuthi yena wayerobhe ebani ngekwenza lokho wayenze ebani ngoba lento yokuthi yokuba yikhakhaso ukuvuna umoya is the same thing that you are doing. And now ke mina ngikwazi ukuyenza against umzo got a very beautiful history on me yabona ukuthi naye waye inyoke edla udumo wayefunyana naye uduma no-relevance anginendaba nakho konke lokho kodwa ke kushuthi uma ukuthi wayesondela kimi efuna udumo warentela lo dumo wangikhokhelela abameli waphinde futhi wangikhokhelela futhi ne place of safety and ekwenza as a zero politician yangizwa. And then mawumuvaka lapho ke 3 years wonke ngihamba necala mina ngafika ngomhla 27 kuNovember kuBaba ekhaya eNkandla. Isho ukuthini lento na kanjani ke ngwakushiya kuphalo kwakho kwi-comment section sizwe ukuthi ngempela uthini wena kodwa ingabe uyabona ngempela ukuthi ke ichunu linobuntu futhi alikhohlwa ukubonga mengabe walenzela iqiniso njengoba nje selikuvezile ukuthi na kanjani liyambonga umzo liyambonga uDr Khehlelezi kusho ichunu likhuluma ngempela amagama asuka ngaphakathi inhlizweni ekujulile bafethu sivuma ichunu linenhliziyo emnene njengejuba liyakwazi ukubonga liyakwazi ngempela ukuveza ukuthi amandla omuntu akadliwa kaZulu.